ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Ngibingelele abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, nomkhandlu wonke ongcwele igama lonyazi lwezulu. Amen. Bakhonza bahle namhla usuku olukhulu olugcwele leSabatha. Sibuthelele ngendaba enkulu yenziwa umenzi wezulu nomhlaba ukuthi ngalolu suku lamhla lweSabatha sibabaze indaba yakhe. Inkonzo kaNkulunkulu eseyifundiwe yakhuluma nomuntu lapha ngaphakathi endlini yesonto. Yakhuluma kubaba, yakhuluma komama, yakhuluma nakwantwana. Nje manje ifunda lamazwi befundela ukuthi abayoni novela. Kodwa lamazwi ayasikhumbuza ukuthi kulendlela kaShembe kumele sihambe kanjani. Ingoma yekhulu nishumi nane 114 wangidala Nkulunkulu nabethi bahle uma sisibuthene sizobabaza indaba kaShembe. Ngiyawucela ukudlula encwadini yabaseFesu u6 u19. Omunye angilungisela incwadi yamaHebheru u4 evesini lesine. Eyokugcina incwadi esibabaza ngayo umsebenzi ithi Umsebenzi 2 verse 22. Osethulila ahlale phezulu. Siphuthume isikhathi. Ningimusele nami ukuba ngiphiwe amandla okushumayela. Ukuba njengamanje ngiphiwe amandla okushumayela. Ngivule umlomo wami. Bese ngivula umlomo wami. Ngise ngiyazise ngesibili. Bese ngiyazise ngesibili. Engiyisithuko
abashayeli bakhokheli sizithi uyaphila futhi esiboshiweyo esiboshiwe ngaso ukuba ngilishumayele kodwa bashayele ngesibindi njengokuba kufanele njengoba kufanele kwasibabazile bakashembe kodwa hlala phansi incwadi ngiyaphuthuma Hebrew 4 verse 4 ngoba namhla usuku lwesabatha uyithola Thixo mkhulu ngokuba ushile endaweni ethile ngoba ushile endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa namuhla usuku lwesikhombisa ethi uThixo waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yonke yakhe nakule ndawo uthi abaya kungena ekuphumuleni kwakhe ngakho lokhu ukungena kukho yebo baba nalokhu abakushunyaezwa kuqala abangenanga kukho ungakho ngoba zabakhona zamagcina isabatha ubuya enqoma usuku phansi baba ngiyaphuthuma Ngelinye ilanga indoda yakwamasondo ezweni kithi lapha eGlencoe indoda yayilana eNazaretha esonto eDash ngokomsebenzi esebenza enkantolo eGlencoe iwutoli ka translator sasihleli kulesithathu siyabaza ukuthi umuntu nje ofaka uthaye futhi simcabangele ukuthi angakhuluma indaba yenkolo esikuyo wasiyafika endlini sihleli lapha namakhehla omkhulu Ndlovu lapha nawastela wasiyafika wasethi hawu namhla njengoba ngilapha nginivashe lapha kodwa ngicela ukubona ushembe wonke umuntu osethitheka ukuthi uMasondo siyamazi wasondo le nto akhuluma ngayo ufuna ukubona ushembe wasikhulu cha yebo sizohamba simzino seJudiya lapho khona inkosi esembethe imzumbusile inkosi ethiwa uMkhosazana wasizohamba ke siyakushembe senkosini ethiwa uMkhosazana wonke umuntu wathayile insizwa mhlawumbe iyadlala nje kwaLwesine kwaLwesihlanu hawu nanguMasondo sifa uthayi wakhe nebhashi lakhe simuhle uMasondo hawu Masondo cha nami phela ngifuna ukubona ushembe nathi sabuka umuntu intengo yakhe sabona intengo lomuntu la umuntu afuna ukubona ushembe nomfuna ukubona ushembe ngoba siyamazi usondisule labayilungu intengo yakhe futhi iphakeme futhi inkulu futhi uthale drobheni akuthengwanga sabona ukuthi wafika umuntu wahlala walinda
yaphuma itekisi kusekhona umgoma lomdala kuthiwa umseliko wafika ngetekisi kwase kwehamba usuku emzini waseJudiya masibona umuntu sabona umuntu kuthe ugqoke kahle ufaka isudu yakhe nokusho ufase nothayi naseyibona nathi ukuthi ayikosame lo muntu fanele simphathe kahle lo muntu kodwa awazi umphatha kanjani ngoba uyambona vele umuntu ukuthi hayi akuthanga mana akuthanga ngigolide langena isabatha eJudiya uyaphema ngabe langena isabatha wasonta ulokho akekho umuntu ocabanga umbuzo ukuthi njengoba masonto uthi ufuna ukubona uShembe ngabe uShembe uzomenzana akekho umuntu onalo vuso nalo mbuzo lo uzofika uShembe ukuthini kodwa umuntu uJesu ukuthi sihamba nensizwa engalweni Nazaretha egqoke kahle esazi futhi utolika futhi edrobheni ithi ufuna ukubona uShembe sibona lo dumo njalo nje kulo wasonto emini wasonto kuseni wabuya wavula ikhaftini wadliwa waba inkonzo semini kwase kwakhona ithuba lokuthi abantu bebika manje enkosini ezinomhlaba inkosi ithi umkhosazana lokho antela kushe masonto ngiyakuzwa konke lokho khona kodwa mina namhlanje ngifuna ukubona uShembe zase sahamba manje waqala manje layini oye inkosini uthi umkhosana nangumasonto kunomuntu lapha abantu bahamba naye akaze khulume nakalodwa ilanga bahamba namasonto manje umasonto ngapha ukubona uShembe nangumuntu ngapha abazana namasonto lo muntu akaze akhuluma akaze abazi amasonto namasonto akamazi umasonto sowegeko ufuna ukubona uShembe zase sawubambula yini manje zenkosini umasonto uphethe imali ehlangene uthi umasonto hayi esuke eqhubela umuntu ongakaze ekhulume athi ngicela ngiphushithe bese bephendula abanye abahamba nomuntu akaze ekhuluma bathi chana lo muntu akaze ekhulume akwazi ukukhuluma ngakho ushithi asibonke unawo zihamba sekulayini phinde umasonto ngoba lo muntu ngiphushithe bethi laba abahamba nalo muntu ongakaze ekhuluma bethi cha umuntu wenkosi lo muntu akakaze ekhuluma akwazi ukukhuluma ukhala ngani athi khala ngushithi bethi bayabheka nabe bekhohle bebemiye kanjalo nangumasonto uphilo lomuntu lona bahamba athi bayashiyana aphinde masonto athose icathi amadolo akakusana ngokuamadolo unayo lo muntu nje ongakaze ekhuluma abazali aphinde amqhwebe athi cela ngiphushithe akuthengwa
nansi inkosi ithi Nkoszane nangu masondo ngapha nangu umuntu akaze ekhulume uyaphinda masondo ngapha ulokhu emphila umsusa ezansi elokhu ecela ushintshe uyaphinda masondo ngapha uyiphethe imali lokuthi hayi mntana kaNkulunkulu ngicela ushintshe wasephenduka umuntu akaze ekhulume wasephenduka waphinduka ngapha bathule laba abakhe bamba naye bathi umuntu enkosi Nkosami lo muntu akaze ekhulume wasephendula nansi inkosi ithi Nkoszane umasondo ngapha ufuna ukubona ushembe ngapha nangu lo muntu akaze ekhulume ngapha uyasuka lo muntu akaze ekhulume useyaphenduka uphendula umasondo manje uthi hayi ushintsha nginawo wasethu